Hawu, wena wonyazi, wena wasezulwini. Wengaza kwethu ake nizwe lenkulumo le. Lenkulumo ithi lo Shembe uyifa. Kodwa mntana onyazi yindaba ungashongo ukuthi lo Shembe lo uyifa lamafa. Uyabona ngani zakwethu? Uyabona akusithina sonke esizothi masiphila lapha emhlabeni sibe nezinto eziphathekayo, sibe nezimoto, sibe nemizi emikhulu, sibe nezinkomo, sibe nezimbuzi, sibe nezimvu, sibe nama-companies mhlawumbe. Akusithina sonke. Bakhona ababusisiwe kuze kufike leso sigaba. Kodwa thina abanye siyohlala siphansi nje, kodwa sizuze ifa eloShembe. Esiyothi noma sihamba kulomhlaba, kuleli limagada ahlabayo. Sesiya kuleli yazwe. Leli yazwe laphakade. Sesiya kuloya muzi uShembe athi ukhanya ngaphezulu kwelanga nenyanga. Into emhlungu kakhulu ayikhulumayo laphana iyodwa. Uthi isono kasingeni. Into emhlungu kakhulu siyona mina ke futhi ke mina. Siyona usuku nosuku mina. Kodwa uShembe ukhulumile wathi isono asingeni lapha ya. Kodwa kumnandi ukuthi uShembe wehlile ezulwini. Weze emhlabeni, weza kithi eqonda ukuthi siyona. Futhi sizokona emhlabeni. Uzele khona ukuzosigeza. Yabona. So thina abanye mhlawumbe siyohamba singenalutho. Yabo. Kodwa ingane zethu kuyoba kuhle masishiya. Makuthiwa sesifica usuku lokuhamba sesiyibizile, seyimise lapha bese uyitshela ukuthi bantu abami sengiyahamba imhlaba isiphelile. Bese ukhomba uthi nanga umkhulu usibanibani. Nanga umfuthu usibanibani. Nanga ubaba usibanibani. Babhincile bathi angibhince. Bathi siyahamba manje, sengiyahamba. Bese uthi bantu abami emhlabeni ngehlulekile unenzela izinto eziphathekayo. Bese uthi bantu abami kodwa nginishiya nefa lamafa eluShembe. Nize ningasuki kuloNkulunkulu. Itenye indoda umikhuluma ngiyithanda nendaba le. Ethi uShembe uyifa. Itenye indoda mayikhuluma ithi kwakhona indoda eyisigwili. Le ndoda ayine into zonke ongayicabanga isigwili esiba nazo. Le ndoda yayineqila abasebenzi bayo. Le ndoda yayinamabhizinisi. Le ndoda yayinenkomo. Le ndoda yayinemizi emikhulu. Le ndoda yayinazo zonke izinto. Le ndoda kodwa yayinengane eyodwa yomfana. 1. Le ndoda yayinomelusi eyayimthanda kunabo bonke abasebenzi bayo. Ithi kuthiwa kule ndaba lo melusi lo wayelusa izimvu. Lo melusi wayelusa izimvu. Le ndoda imthanda kakhulu lo melusi. Imthanda sengathi huyo ingane yayo. Kanti nayo indodana. Le ndoda lena lo mnumzana uthe masihamba isikhathi esebona ukuthi hayi insuku zokuhamba kulelizwe seyisondele. Usezohamba. Yasibiza abameli bayo. Yazokwenza iwili. Yenza iwili. Yaqeda. Yasishiya lonke udaba kubameli ukuthi uma isihambile yona bayofika bezofundela umndeni. Bezofundela izihlobo. Bezofundela iqila zayo abasebenzi bayo ukuthi ithini iwili yale ndoda. Nangempela le ndoda kuhamba kwayifica ukufa. Wezwa yonke into yaqedwa. Uma isiqediwe yonke lento kwase kufika usuku la khona kufika khona abameli. Sekuzofundwa iwili. Uma kufunda iwili ithi indodana yami usibanibani. Usho lo mfana wakhe oqala ukugcina okuyena wonke umuntu ocabanga ukuthi lelifa elakhe. Uthi indodana yami usibanibani.
ngiyocela ukuthi ikhethe into ibe yinye kuzo zonke lezi zinto enginazo bese kuthi konke okusele kube okomelusi wami usibanibani lona owelusa izimvu. Manje ngizocela ukuthi umntana wami akhethe noma yini ibe yinye ebese konke kuthathwa umelusi. Ngoba into enzima kakhulu kulomfana ukuthi hawu ubaba kanti ngihleli naye ubaba kanti ubaba ungibophela amanqine enyathi. Unganiyimi oyindodana yakhe hayi umelusi. Basebenza abameli siyakunika ithuba lokuthi uhambe ucabangisise kahle ukuthi kulezi zinto uyihlo anazo yini oyikhethayo. Waseyasuka lo mfumo le ndodana okuyona yokuqala yokugcina kulomnomzana. Yaqala yaya kontanga yayobuza yathi baba uthi angikhethe into eyodwa. Yini engingathi mangiyikhetha ngijabule yonke imihla yami yokuphila ngize ngihambe kulomhlaba. Bakhomba imoto. Bathi khona le Mercedes. Bathi baba wakho bethi mayiqhamuka le Mercedes bonke abantu behalalisa. Wedlula waye emakhehleni. Amakhehla afika athi ubaba wakho behlonishwa ngenxa yenkomo. Khetha inkomo. Wedlula waye komama. Bathi thina siphilile thina mfana thina nobaba wakho ngoba bekukhona lemisi. Khetha lemisi. Waseyathi deka umfana ukuthi uzokhetha ini. Kwahamba kwafika usuku la khona kufika abameli. Sebezoza ukuthi umfana ukhetheni. Ngalolo suku lokukhetha kwakhona uthisha oyena wayemfundisa ePrimary lomfana. Hey ngayithanda le nkulumo ekhulunywa kunye mfowethu ngayithanda ngathi mina yazi yayihle le nkulumo. Nami ngithi ake ngiyishare la. Ngiyazi mhlawumbe abanye benu bayayazi kodwa nami ngithi ake ngiyishare la. Wathi basefanele akhethe lo mfana wasethi uyaqala zathi hawu nangithisha wami. Waseyabuye wathi thisha kuthiwa ngikhethe into ibe yodwa. Uma ngikhethe yona konke okuzosala kuzoba komelusi. Ngikhetheni. Ayikuthi angimqagelise nani mina ukuthi nina nani yothi akakhetheni lo mfana. Nginike just 2 days. Then after that mina ngiyobe sengifinalize ukuthi oyexoxa le ndaba wathi yeah okay angayilapha angigoqe lenkulumo. Uthisha kulomfana uthi ungani ngakufundisa wena ufundile wena wedlula lapha kwezami izandla yini uhlule kokukhetha. Uthe angazi ngikhetheni ngoba ziningi izinto babanazo kodwa kuthiwa ngikhetha kodwa konke okunye kuzoba komelusi. Uthisha hlakanipha sikhumbuzo. Uthi hlakanipha sifiso. Uhlakanipha themba. Uthi hlakanipha siyabonga. Hlakanipha khetha kube kunye. And ukhetha kwakho it must be the best of the best. Ukhetha kwakho zonke lezi zinto ezikayihlo. Manje uthi khetha kube kunye. Khona ungahlupheki inguna phakathi. Imihla yakho yonke yokuphila izonke lezi zinto engababa wakho khetha kube kunye kulezi zinto zikayihlo. Uyambalela. Uthi uyihlubene imonto. Uyihlubene imizi. Uyihlubene abelusi. Uyihlo ubene inkomo, ubene amahashi, ubene izimvu, ubene yonke lento ekayihlo khetha kahle. Uthi yadideka ngikhetheni. Uyazi uthini thisha? Uthi khetha umelusi. Uthi thisha? Uthi uthisha khetha umelusi. Khetha umelusi. Uthi yabona bakhetha umelusi. Zonke lezi zinto bezoba ngegamelusi including umelusi kuzoba izakho. So uyabona makuje kanza kwethu asikhethe ushembe. Uyifa lamafa. Ithi lensizwa yonyazi lena ithi ushembe uyifa. Ngithi mina ushembe umelusi.
uyifa lamafa, asikhethe umelusi konke kuyobo kwethu, asikhethe ushembe uyifa